bathi ukhumalo umntungwa umbulazi umzilikazi kamashubane wena owadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi nesizulu. Uzobahlekisa eJele usomahlaya olahlwe ngamacala lokuzama ukubulala. Nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili inkezo. Mina ngiveze kuntuthu wakho malo bathi ila sibona amagumede mhlawumbe yama ukuthi usemusha la khanzo phinde ngicela nje ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke. Zimkhalele usomahlaya waselimpompo olahlwe amacala abanakanye nalokuzama ukubulala uNtambudzeni eRasendeza oneminyaka u40 ewaselwa Mondo eLimpopo ugwetshwe iminyaka engu10 inkantolo esifunda esibasa lapha nalo somahlaya odume likabhudu ulahlwe ngamacala lokuzama ukubulala ukuthumba nokushaya ngenhloso eyokulimaza. Kuthiwa isigameko esokuqala senzeka ngoAugust ngo2019 eshaya intombi yakhe ngokhezo kade nentambo ekagesi futhi okunye futhi ewayishisa nangoplastiki iCala endlini yakhe amasonto amabili ayishiye enebhakede lokuzikhulula. Isigameko sesibili senzeka sebebuya lapha ephathini lapha ashaya khona intombi yakhe ngetshe elikhulu yaphuka umlenze. Kulokhu nje wabuya wahlepula nezipahla zayo zokugqoka wayishiya lapha ingqono. Kusho lapha uMashundu Malabi enzahi okhulumela iNPA eLimpopo. Lo somahlaya waphika amacala wathi umgila wazishaya yena futhi waphuka ngesikhathi ekuqula icala. Umshushisi unxusa inkantolo ukuba umsolwa imthumele ngqo eJele ukuze ekwenziwe isifundo nakwabanye abacabanga ukwenza okufana nalokhu okwenziwa yilo somahlaya. Bafethu izona ndaba ezihamba phambili kulesikhathi samanje leli siniphathele zona. Ningakhohlwa ukusubscribe ukulike kanjalo futhi nokushare okukhulu kunakho konke futhi bese ningilandela ku Facebook @radionkezo. Nisiphathe kahle ngithanda kakhulu.